Intercession to specific people. Sayinikeza abanye intercession. Sathi yibo abafanele ukukhuleka. Kanti sakhohlwa ukuthi kuthiwa ke sonke siphefumula sonke siphila emhlabeni simele ukuthandaza. Is the emphasis of Jesus athi khulekani kuze nangeni ekulingweni. It is a cry from the apostle Paul athi pray without ceasing. Umthandazo bazalwane une level whereby there is no utterance of words but your spirit connects with the inner man and the inner man connects with the heavens and they speak with a language elithi iBhayibheli with groanings that cannot be uttered. It's a level whereby even your eyes pray. Athi uDavide uNkulunkulu ukhongezela inyembezi zabantu. There is a type of a prayer whereby you don't speak any word. Kodwa ufike uhlale esemeya. Ufike uhlale ebese ziyehla. Zithi mazehla kwehla ingilosi zifike zokhomezela izinyembezi zakho zosibeka phambi komdala nensu. Unendaba phakathi enyembezini zabantwana bakaNkulunkulu. Siphila siphefumula simele ukuthandaza. There's a level whereby you don't even look at time in prayer. Lapho khona usulahlekile because le ndawo ethi intercession ayinayo isikhathi. It's from eternity to eternity. Uthi ukhuleka nje uzwe ukuthi ngila inyama kodwa angisekho kule ndawo le ngokwamoya khona lapho ngikhona. Konke bewukhathazeke ngakho uthi nawuthi amen uzwe ukuthi kukhona ijoka kukhona ijoka elisusi abasalwana ngase ngabona umuntu engena emkhulekweni aphume asase nestress enkinga angene nayo usimelwe ngokuthanda hathi uJesu bafundi beningeke yini nahlala ihora lize libeni uSathane uyalwa nabantu abakhulekayo uyalwa nebandla elithandazayo umzalwane ongakhuleki uSathane akanankinga naye ngoba uyazi ukuthi khona labadibana khona kodwa abantu abathandazayo banendawo yabo ele esiya lapho bekhuluma naye ubuso nobuso. There's a level in prayer whereby you don't even separate the flesh from the spirit. Athi uPaul nyamazi umuntu. Nyamazi umuntu. Nyamazi umuntu. Bese athi whether I was in the flesh or whether I was in the spirit, I do not know. Kunengxenye emthandazweni lapha khona ungazi. Simele. Simele ukuthandaza. Simele ukuthandaza. Uyiphethe into yomthandazo sandelwa amaculo. Sandelwa the entertainment. And the meanwhile, when we entertain each other, the enemy creeps in. The enemy creeps in. The enemy creeps in. People of prayer have a revelation ukuthi ungubani uJesu. From the 12 apostles, everyone else called Jesus by Lord. But Judas alone called Jesus by Mfundisi because kune level whereby udlule efundisweni kwakhe. Xhumana nento engale kwemfundiso. Nento engale kweculo kunento engale kweculo asikhaliswa yiphimbo lakho. Asikhaliswa amavesi nokujula kwescripture ukwazi kunento engale kwescripture exhumana nento engaphakathi kwethu siyadlula engomeni sidlule kuhlabelele sidlule kuma-raps. Bese silalela umoya ongale. Lithi iBhayibheli kwathi uSawule ehlaselwa umoya kwavela inceku yakhe. Kukhona umfana osehlalo indodana kaJesu. Uthi makadlala ihabhu udlala ngomoya ngoba noma sengasana muntu oyichaza into oyenza abantu bakamoya bayezwa ukuthi kukhona into engale kokudlala ushaniyahatha simele ukuthandaza amadimoni awafika kuwe eqa iy'limi oyikhulumayo abheka le nto engale kwey'limi kunento engale simele simele ukuthandaza simele ukuthawa we are so bombarded by social media that we spend hours on social media but we fail to even spend just a minute with God uthandaza ah bazalwane kune level where uSathane ayehlisile kubantu le engithena ngibona inzima kakhulu uthi mawuthandaza mabaso kuba nobuthongo obunye ongakaze wabuzwa uyabona the moment uthi uqala uthandaza awubi naphupho phaphama sekusile ngoba usathane uyakunika ubuthongo awuphaphame alarm lingakweqa ngoba into bewuthi uyayiqala usathane uyayivala vala umthandazo simele simele umshini naye zuphatha simele uthandaza simele uthandaza thandazani bandla lenkosi ukuze ningangeni ekulingweni sizoyezwini lenkosi kodwa ngithi ngisho simele it's a must it's part of who we are as much as we offer as much as we sing as much as we gather prayer is the essential part kunesikhathi la ukhuleka khona nebandla kodwa kunesikhathi la kumele unyuke khona ube wedwa ube wedwa and la wedwa khona ila ubukana naye ubuso nobuso lapho khona kunabantu abangazi ukuthi unelanguage yakho noNkulunkulu lapho khona nithi nanixoxa kuzwakale ukuthi laba bantu engazuthi bayazana ha sazogogo thina ebethina bayaza kuNkulunkulu umuzwa athi baba wethu osezulwini athi yise wenkosi yethu Jesu Kristu bese kuba nomuntu oyehlayo asimboni sinjani ngamehlo wethu kodwa siyeza ukuthi kunefu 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 elehlayo kunento esehlelayo emthandazweni yabazalwane awukwazi uphuma ungaphethe lutho Ukwazi ukwazi ungena nje uphuma ungaphethe lutho Oh, Jesu we mfokalanga we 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 are going to do more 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 than he did kodwa sahlulwa nje into eyodwa siyibandla umuntu ungena egula aphume egula umuntu ungena nenkinga aphume ebandleni ayoyibulala phuma la ayoyibulala kodwa abantu bomthandazo we must say enough is enough The spirit of suicide has been dropped in the body of Christ and the enemy is not beating only the followers uqala ngabaholi uqala ngalaba abasikhokhela ayifaki into yenkosi ubunzima ibone ukuthi kungcono ngiyikhulu suicide bazibulala kanjani abantu kube bakhona abantu abathandazayo bazibulala kanjani nazi umuntu mina encwadini yezenzo owaboshwa nguPeter lithi kodwa ibandla lamkhulekela ngekho wakhokha ibail we are stuck in reality ukuthi umuntu nakenzeki bapha abantu abakholwayo bapha abantu abakholwayo uthi noma uthi uya u-exercise ifaith kuvuka okholwayo laceleni kwakho aphoxe athi kodwa kumele sisibheke isimo hayi asihambi ngenyama thina singabantu bakamoya wakhulula uPeter kungenamuntu owafumbathisa iphoyisa uNkulunkulu ovula amajele thina baphume bakhe babehlelwa Paul noSila lithi phakathi namabili bathi ingwala wegwebu washo ukuthi yena akahlangani najele iy'bopho ziyaqhashuka yena walala wasinda Vuleka amatilongo kunganamuntu ophethe ikhiya kodwa washo ukuthi kukhona ophethe ikhiya ikhiya engasizi ikhiya iphathekayo ikhiya zikamoya yabazalwane khulelani ukuze ningangene emlilweni simele ukuthandaza Sesadla kakhulu sathandaza kancane. Umuntu wenyama unonile, umuntu wamoya uzacile. The inner man is struggling. Nezinye izinto athi umuntu ekholwa athi hey ngikwazi ukuzenza lezi zinto. Kanti lithini izwi malithi I can do all things through Christ that strengthens me. Thinking now going to the will of God. Simele simele ukuthandaza. Sakhuluma ngama generals. Where are the generals of this day? We've read about the generals in Africa that stood for the gospel. The generals obabalola people ekuthiwa kwamele beyoshumayela bavalelwe baguqa phambi kwabantu bakhuleka banyumuka khona la bahamba bayovela kuleya ndawo bafika wathi uJesu uyinkosi basamukela wakhuleka wanyumuka wayovela kuleya ndawo sasa abantu ebethi bebeguqile kudlula uday 1 lokho kuguqile kudlula uday 2 lokho usanjalo kudlula uday 3 aphaphame makaphaphama athi ngiyaxolisa ukuthatha isikhathi ngoba isikhathi salale isikhathi sale asifani to introduce the servants of God to preach kodwa isikhathi salale sale asifani wena wena you are stressed about izinto ezingahlangani uNkulunkulu is not stressed because you are stressed because yena he's not bound by the parameters of time ukwazi ukuguqula iminute ifane ne-hour kwalaba babusisi eh, an hour ago balingane nawe akubusise a minute ago ayifiki iminute uthi uma ungena phakathi kweminute uthi uNkulunkulu ufanelwe izibongo He's the God of eternity. If he was bound by time, I don't think we would worship him. Because yena akasuki uNkulunkulu abanjwe isikhathi sathi sivula amehlo sifinyelele kulazini iqiniso amhlotha amthole ehleli esihlalweni sobukhosi akavutwelanga akubanga nabhalothe kuthiwa uNkulunkulu singekho awuNkulunkulu eyedwa awuyedwa anganamuntu omdumisayo abe uNkulunkulu nje ingakho nezulu alimbambi nomhlaba umamela umbambi uNkulunkulu yena yedwa oh God is God uNkulunkulu engaphendulanga ethunga engashongo lutho sandelwa ama spoiled brats wamakholwa bakhohlwe ukuthi he's a father first baba uyakwazi ukuthi cha ingana udube kini awuhambe kini baba mathe cha umhlukelana uNkulunkulu methule ngoba uyakathule nokuthula kwakhe kusayimpendulo uyakathula ngasho lutho ngey'nsuku zo-eli wathula wangasho lutho kwaze kwaba noSamuel wathi uyayathula uNkulunkulu kunesizini yokuthula kwakhe and if you do not pray you won't be able to discern the times and the seasons whereby yathule khona Sometimes it's not how you pray, it's the position that you are in. Someone did not come out of prayer, but he came out umweli ehlele endaweni yakhe yobupriest. Wabona indlela enza ngazo izinto. Channel yakhe yayinqamuka ebandleni. So siyezweni, it's like Wi-Fi. When you are connected to it, awutsheli ifoni ukuthi update, yona itshela wena ukuthi I'm updating now. Update nezinto wena obungacabanga ukuthi sidinga update. Ngazuthi singathi update us, O Lord. Update us, O Lord. We have failed to even receive the nine fruits of the Spirit. Sihlulwa number 1. Uthando. Lahlula sofika nini ku self control. Ngakho asikwazi ukuzithiba ngoba ifruit number 1 asikayibambi uthando. Allow me to introduce a woman of God that is in this place. Powerful gift in our generation.